Ngizonyakaza i-South Africa nkani, sabathe ngiyathula, ngizongathe nyakaza i-Afrika yonke. Ngathi ngiyayiziva, ngiyathula, ngiyayiziva lento, kwavele kwanyakaza umhlaba wonke jikelele. Igama uMr Friday wabantu, uhlelo Izwi Lamaciko, ilapho khona sisuke sikunikeza izingxoxo namaciko ahlukahlukene, siphinde futhi sikube ney'ndaba namaciko ahlukahlukene. Angithathi ithuba ngibingelele weyinsizwa ney'ntokazi zakithi ngokukhulu ukujabula nokuzithoba, ngithi sanibonani. Seliphinde laduma lelo zulu lodumo, izulu elithe liduma KwaZulu Natal, kwanyakaza South Africa, kwanyakaza Africa, kwanyakaza umhlaba wonke, laduma lathatha isikhondla khona somsakazo, umsakazo omkhulu Ukhozi FM olumaphikophiko. Usuyizile indaba ukuthi ngempela ngabe ithini i-line-up entsha, ngabe zimi kanjani inguquko ezikulo msakazo omkhulu, izikhonda khonda somsakazo Ukhozi FM, njengoba sonke sazi ukuthi ke unyaka nonyaka uma kuqala lenyanga kaApril umsakazo uyaye ke ube nezinguquko ezenzeke emsakazweni. Usuzwile ukuthi uTshatha ukhathide ngobe usokwenza ziphi inhlelo? Usuzwile ukuthi usigqemeza uSipho Mbatha bamfake kulolu uhlelo, uMroza uNonhlanhla Buthelezi, uMandla uNjinji, uMagwaza, uMafresh Phongose? Usuzwile yini ukuthi kwenzakalani ngohlelo uSigiya Ngengoma? Lalela la, ngiphethe umphathi zinhlelo womsakazo Ukhozi FM, usithulele ngokukhethekile uma wenhlelo zika 2024 to 2025. Angiphakamisa isandla ngithi siyakubongela wezamamseleku, mphathi woKhozi, asikunikeze ithuba. Angiqale ngokubingelela abalaleli emakhaya, ngithi nje ngiyakubingelela mlaleli, ngiphinde ngibingelele nesihlezi nabo la e-studio, iVuka Africa team, nawe osenzela isports, ngiyakubingelela. When ngicela ukuthatha leli thuba nje kuqala ukubonga kakhulu kakhulu bonke abasakazi akade bethula izinhlelo kulonyaka esuvalayo la emsakazweni, unyaka ka2023. Ngithi siyabonga siwuKhozi FM management, sibonga asiqedi, muhle umsebenzi abawenzile. Bese ngiphinde ngicele ukuchaza ukuthi le line up kahle kahle yini esicabangile kade siqala siyenza, yikuphi esikubhekile kade siqala senza le line up. Sibheke number 1 ukuthi umsakazi lo esimfaka kulolo hlelo esimfaka kulona uzokwazi yini ukuthwala imandate ye-SABC ekhona la ngaphakathi e-SABC noma esesemphakathini ngaphandle, uzokwazi ukusimela futhi asimele kahle siye SABC futhi siwuKhozi FM. Saphinda futhi sabheka ukuthi uzokwazi yini ukunyusa i-revenue yesiteshi uKhozi FM, aphinde futhi anyuse eye-SABC. Sase sibeka kanjena ke, sesiqedile ukuconsiderisha, ukubheka konke lokho esengichazile. Ngomsombuluko kuya ngolwesine, ngo12 kuya ku3, ngo12 ebusuku kuya ku3 ekuseni, sobe sihleli noNkosinathi ohlelweni Ikhaya Lokhozi, uNkosinathi Mshengu. Ngomsombuluko kusukela ngo3 kuya ngo5 ekuseni sobe sihleli noLonda Mbatha. uLonda Mbatha, sokhumbula ukuthi wayewine iWinnie Mahlangu Presenter Search Competition ngonyaka ka2022. Uhlelo ke azoqhubeka azolwenza manje ucobela kufakaza, uzowenza ucobela kufalaza. uLonda Mbatha owayeyiwina yethu yeWinnie Mahlangu Presenter Search Competition ngonyaka ka2022. Bese kuthi Tuesdays, ngolezibili kuya ngolesihlanu, kusukela ngo3 ekseni kuze kube u5 ekseni, sizobe silalela uhlelo Ulibo Lokuqala noPhindi P, uPhindile Phewa. Sisi ngomsombuluko futhi kuya ku lwesihlanu ekseni sizobe hleli nethimba leVuka Africa Breakfast Show ngo6 ekseni kuze kube u9. Lelo thimba uSipho Mbatha, umhlonishwa Sibisi, Ozobe se-enza sports, uNonhlanhla Buthelezi ozobe sakaza noSipho Mbatha, bese kuthi uAyanda Msweli uzobe senzela i-traffic khona lapho ekuseni. Ngomsombuluko futhi kuya ngolesihlanu, kuya kulesihlanu ngo-9 ekuseni kuze kushaye u12, sobe siqhubeka sijabula sijule nomama uDudu Lady D Khoza. Somluko kuya ngolesihlanu sobe sisohlelweni idanki ngo 12:30 kuya ngo3 emini. Usifiso Sibiya, uZimiphi Biyela, ibona bazobe beqhubeka nalolo hlelo. Siqhubeke futhi ngawo umsombuluko kuya kulesihlanu ngo3 ntambama kuya ku6 ntambama, sizobe sihleli noKhathide Tshatha Ngobe ehambisana noSelby Mkhize noNcodube. uNcodube siyamamukela okokuqala la emsakazweni kulonyaka. uNcodube uzobe eyi social commentator ohlelweni iwoza nabangani bakho. Umuntu ozobe enza isport kulolo hlelo uSibusiso Madonsela. I-traffic yona izobe yenziwa umsweli uAyanda. Ngo6 kuya ku7 siphonse intambo koza kwethu be current affairs, sibuye futhi siphonse intambo koza kwethu be sports, uVictor Mlefe ozoqala ngo7 aqede ngo8, bese kuqhubeka uSiyabonga Mhlongo lapho ezobe esethulela ubusuku obuhle. Ngolesihlanu sizobe si nofaka umoya from 8 kuze kube u12 ebusuku. Ufaka umoya wona uzobe wenziwa uZandile Zildladla. Bese kuthi ngomgqibelo ngo12 ebusuku kuze kushaye u3 ekseni sobe hleli noThokozani Mafresh Mpungose ohlelweni Akulalwa. Ngawo futhi umgqibelo ngo3 ekseni kuze kube u6 ekseni sobe sihleli noLindani Hlophe ohlelweni Ikhwezi Lokusa. Siqhubeka nawo umgqibelo ngo7 ekseni kuze kube u9 ekseni sobe sihleli noZama Mseleku. Siphinde futhi sikhumbule ukuthi uZama Mseleku wawina iWinnie Mahlangu Presenter Search ngonyaka ka2020. Waye umuntu wesifazane wokuqala ukuwina leyo presenter search esiye siyenze la emsakazweni njalo ngonyaka. Usezobamba uhlelo lwakhe ke manje, uhlelo Ulozolo, oluzoqala njalo ngemgqibelo ngo7 ekseni kuze kube u9 ekseni. Bese phonsa intambo ku Khathide Tshatha Ngobe, ubingelela Mpanza ohlelweni Usigiya Ngengoma. Siyazi ukuthi sisanda kwehlelwa isehlakalo esimbi kakhulu sokuthi sishiwe umlingani wethu emhlabeni uBK uMacengwane. Ngenxa yaleso sizathu sibe sesiphoqeleka ukuba ukuthi uTshatha athi ukubamba kulolo hlelo. Asisho ukuthi useyalwenza, kepha usabambile khathi thina njenge management sisaxoxisana ngaphakathi, sisabona ukuthi kahle kahle sizowenza kanjani kulolo hlelo. Kodwa uTshatha uzobe hambisana noBingelela Mpanza belwenze kuze kufike isikhathi lapho sesibonile as management ukuthi yini engenzeka ngalolo hlelo. Siqhubeke siye ku Saturday khona ngo12 kuze kube u3 ntambama, kuzobe kukhona uMandla Magwaza unjinji esilethela Ukhozi FM Top 20. Bese kuthi ngo3 kuze kube u6 ntambama sizobe sine Chillers noKhetha Gwala. Ngawo futhi uSaturday ukhetha mayeqeda nje uphonsa intambo lapha koza kwethu besports, abuye uLindani Lihlophe aqale ngo9 kuye ngo12 ebusuku esilethela inumber 2.0. Bese kuthi ngesonto ngo12 ebusuku kuze kushaye u3 ekseni kuzobe kukhona uZandile Zildladla enza uhlelo Ndaba Ezinhle. Ngalo futhi isonto ngo3 ekseni kuze kushaye u6 ekseni sizobe silalele uhlelo Sekuntwela Ezansi olwenziwa uNozipho Zulu. uNozipho Zulu is uyiwina yethu ye Winnie Mahlangu competition ka 2023. Uzobe senzela lolo hlelo njalo ngo3 ekseni kuze kushaye u6 ngamasonto, uhlelo sekuntwela ezansi. Bese kuthi ngo6 ngawo ngalo isonto, ngo6 ekseni kuze kushaye u7, siphonsa intambo futhi kubalingani bethu be current affairs, bezindaba. Bese bona baphinde futhi ngo7 to 9 baphonsa intambo kumama uThokozani Ndlovu ozobe esenza ezamabandla. Ngo9 kuze kushaye u12 ekseni sizobe sino mama uZanele Mbokazi ozobe esenzela uhlelo eshilo. Sunday, ngesonto futhi, ngo12 emini kuze kushaye u3 sizobe sino Lucky Inkosi ohlelweni ezingasoze zabuna. Ngalo isonto futhi siqhubeke, ngo5 kuze kushaye u8 ntambama sizobe sinohlelo iJazz Jazz Jazz olwenziwa umama uThokozani Ndlovu. Bese kuthi umama uThokozani Ndlovu aphonse intambo kuboniswa moto ozobe seqala uhlelo uNkulunkulu nomuntu omusha kusukela ngo8 kuze kushaye u9 ebusuku. Ngo9 kuze kushaye u12 ebusuku sobe uboniswa moto uzobe sephonsa intambo kuLucky Inkosi ozobe enza uhlelo ingcwenga, lapho esilethela uphuza emthonjeni no Asilele Rastafarian. Bese kuthi Ukhozi FM TV presenters, okuyi channel yethu ekhona lapha ku YouTube channel yoKhozi FM, ama presenters wabethuli bezinhlelo lapho kuzobe kuneliswa Cele noMuzi Mthabela. UMuzi Mthabela uyena esimamkelayo kulonyaka. Uneliswa vele ubevele khona lapho kuKhozi TV, kodwa uMuzi Mthabela uyena esimamkelayo ngezandla ezimhlophe kulolo hlelo loKhozi TV. Injalo ilineup yethu ya 2024.